Kuthiwa abaningi mawuvela isizathu esidala ukuthi ukhuzani engayi emcimbini kangezi. Sawubona kuphinde kuphi la ufike khona leyo mbuzo njengamanje ukubingelela yini mathinto ocebisa into emzomqamela amehla abanye baqamela imali thubazi ngena wethu ngabe usuku lakho lokuqala uyancotha ngizokulungela upress subscribe button share uphinde comment ukhulune konke uma subscribe ayikho imali kuhamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufaka le video phambili engane zawethu kuthiwa abaningi mangabe ke umunye wabahlazini noma umunye wabachazi lapha na ku TikTok eveza isizathu sokuthi ukhuzani engayi emcimbini kakhuzani ngane zawethu ukuveze ngokusobala ukuthi ukhuzani undlela nje azenza ngayo unomona bese kuyini ukuthi ethi meso emabhida ade abafika adlale noma iyona ke lengoma engaziwa ke ekuthiwa umjolo lowo wabese eyadlula abaningi abaculo bena imicimbi kodwa ngoba bebeseduze kwakhona lapha workshop bawazi ukuthi bewabala yena ke kanjena waphinde wabala naye ke uJombo ngane zakwethu ngaphandle umusho isikhathi sakho asingene kuyana lensizwe obakade beyishuka injukajukane obakade besha injuka ha mkoti thatho awuyibambela hlalela bese kuthi ngizwe mlando President of the Binca Nation. Awusuka qopha mlando. Awuyibambe ngapha mlando, awuyibambe la. Hlale la. President wethu uhlala unethezeke. Bese kuthi nonke baculi ebenikhona kuyipost ebengekho kuyipost ngicela nihlale la. Nilindela. Baculi nonke benikhona kuyipost bafuthu siyabonga ingane zakwethu engcine nifikile emcimbini ka president wenu nagcina nifikile emcimbini wakhe noma kade mhlawumbe ninganikiwe ngimali futhi ebebeqhelile kakhulu siyanthethelela ingane zakwethu siyanthethelela uyadula upetrol siyanthethelela bese kuthi nina enisethekwini engcine ningafikanga siyazi ukuthi mhlawumbe nibanje izinkinga zenu kodwa bonke abafikile siyabonga ingane zakwethu awu saliwa awusuka bafowethu ngibale ogatsheni awusuka uyazi ke kubhlungu ke ingane zakwethu ukuthi ungacindezelwa umkhaya wakho ucindezelwe iqhawe lakho ucindezelwe umuntu owakuthatha wakubeka la ukhona namhlanje uthi usufikile ukusuka enakho umfowethu emabhida uye workshop u20 minutes mningi kakhulu ngisho ngathi ubuja ukubomvu ngisho ngathiwa ubunemicimbi eminingi baningi abacule bebe nemicimbi eminingi badwa bakwazile ukuthi bedlule bedlale emcimbini ka president wabo thatho awunomona mfana unomona futhi uyayiveza ukuthi unomona onjani awufuni ukubona omunye umuntu ephumelela unomona mfowethu futhi awufuni ukuyifihla lokho ukuthi unomona lo nyanyisayo mgodi thatho ndini unomona mfowethu unomona uyayiveza ukuthi umuntu onjani awunawo lenhliziyo leyo ukuthi awukodwa njengalesi sigubhe soJombo esigcine sikwazile ukuthi sifike emcimbini kaMchunu noma naso besinemicimbi eminingi kodwa sigcine sifikile sadlala qede lapho sahamba unomona mgodi mfowethu unomona ngisho ngathi ungenile lapha workshop wadlala ingoma yakho lesingayazi leyo mjolo washanje yona yodwa waqedwa ihambela bese kukwenele unomona mfowethu umona wakho uyakhomba ukuthi unobunja phakathi senqedileke ngawo sungihamba President of the Binca Nation bathi bakubamba ekseni mfowethu bathi bakubamba bakuvimba wehlula awusuka wehlula president hayi well done Thono well done awukeze ukuvimbeka abakeze ukuvimba Thono ngeke ngiyafunga ngiyagomela abakeze